Siyabingelela ubingelelo baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile umfana omuhle njengekhehla lomlungu. This is baba udokotela namhlanje sinomela lapha ndabuko umsomi uke waba nenkinga beheke inamba yakhe kunomuntu bese eqalile eqoqa izimali sebenzisa igama likaMsomi ngizothi wena othi kunemali obusoyifakile kumuntu obengafuni ukwenza i-video call shoot lo muntu bekuseyena umuntu beheke inamba kodwa socela ukuthi unomdayi aphinde ayichazane nomdayi awubingelele khehla. Ya bingelela kakhulu ohleni ka baba udokotela. Sekunesikhashana kona igcinene kodwa ngithi hayi sengiboyile. Inkingeni ngathi ngeke ngahlangabezana nazo. Abantu bentshontsha inamba yami. Should befuna ukuzenza mina. Sengithi hayi sengibuyiseleke lo namba. Sibiyele kumina futhi. Sebezophinda bangithole kuyona abantu. Okay. Baba, mhlanje kuningi ke sokhuluma ngakho unomdayi inamba yakho ithini 0844487215. Yeah baba. Uzotholakala manje kuyona. Utholakala kuyona ke ma. Okay. Namhlanje usiphathele into ezahlukahlukene. Uthola abelusi bempilo yomuntu. Yeah baba udokotela. Kunomuntu baba udokotela uthothi uxakekile, uxaya kwakhe yaphuma yangena akathola ukuthi yini. Kani umuntu olusi impilo yakhe akamoni, akamtholi, akamazi. Okay. Ingakho ngithi kuma kubalekile uthole umuntu oluse impilo yakho. Osuke oyisidalo ukwazi ukugada impilo yakho wazi ukuthi mina ngigade obani. Okay. Siyakwazi ukukwenzela lokho ukuthi uqondane nomuntu ngqo. Okay. Ozokutshela isidalwa nje sakho nje. Kusho ukuthi umvusela ingilosi. Ingilosi. No, uthini ke kumuntu uyaphhalisa lapho wenzani lapho? Esemthwalisi baba udokotela. Asemthwalisi. Suke simphakamisela nje. Okay, yaphakanyisa. Ukuthi ihlezi nje. Okay. Imlosi. Niyahloniphisa. Ngithi niyahloniphisa ukuthi hayi uthwale ekhaya ke siyaphakamisa. Ayizakuphakamisa uthi nje uhlezi nje la uhamba khona. Okay. Yeah. Isabelo sesizukulwane ufuna ukuthini? Mangikhuluma ngesabelo sezizukulwane baba udokotela, akumele uhlupheke kunomuntu othi khulu kuyena nothi khokho kuyena. Ngapha masayide onke kini nako malume noma ngabe komalume wakho. Kusuke kuyiphutha lokho ukuthi uhlupheke kanjani. Lika usithi isabelo sezizukulwane uyasicela. Ngoba usumuzukulu kunabantu abathi imzukulu abanye bathi imzukulwane. Uyasicela ke usebenzise bakhandlela amhlophe u2 namashuma u2. Masu ushisa ikhubalo lezalukwazi. Ekuyizona ezikubeletha umhla ufike emhlabeni. Ilonto ke sikhuluma ngayo ukuthi ke uyasicela isabelo sakho wena sizukulwane. Yeah. Lana ukusicela kwakho ngifuna usicacisele la. Usicela ngeladi, usicela ngekhubalo, usicela ngezizwe kwenza kanjani? Hayi kukhona nje isihlahla esisisebenzisayo sosikha nje ubusishise kulezi ibani lezoyilayithile. Okay. Mase ke uyacela ke ibona singakulibani. Ziyaba u2 ziyaba u4. Okay. Uthini ngesibuko sempilo? Isibuko sempilo baba udokotela ngisuke ngikhuluma lapha ngokuthi umuntu akazi ukuthi empilweni yakhe kwenzakalani. Usathatha lokhu cishe kufana. Usathatha lokhu akumsebenzeli. Uyathwala akumsebenzeli. Usebenzisa iwathi akumsebenzeli. Kani uma engathola isibuko sokuthi yini yonke lento le emenza ukuthi impilo yakhe engaphumeleli. Usezokwazi ukuthi okay ngivaleke lana. Lesibuko sempilo uyakwazi ukusiphuza mawulala. Uyakwazi ukuthatha into encane futhi uyithelele emadlebeni. Ixoxela indaba ukuthi kwenzeka kanjani. Okay. Uthi amadoda abika indaba, uthi ucishe encikane futhi namadoda abika indaba. Okay. Amadoda abika indaba kona waphuzi. Nawo futhi asebenza emadlebeni uthi nje thuthu amaconsi emadlebeni mawusulala. Mawusuthi ke ucela ke indaba. Uqala nje wakhulumisa nje ngicela indaba amadoda amakhulu ngizokutshela ukwenzakalani kumina. Ngaphuma ngehla ngenye izinto zamazenzeke yini inkinga ngidlala imishini angibambi yini indaba. Ngitsheleni ke amadoda endaba na uphinde wathi coco futhi emadlebeni. Le amacala emndenini ikhona indlela enikhulu enilungisayo emthini amacala omndeni. Ijule kakhulu ke leyo baba udokotela ngoba le amacala emndeni uthwala izono ongazazi. Uthothi uyahlupheka empilweni kani izinto ezayi thweswa abanye abantu sezehlele kwena. Ikhona nje ukuthi silungise baba udokotela le. Siyakhona ukuyilungisa empilweni ohambayo, siyakhona ukuyilungisa olwandle, siyakhona ukuyilungisa futhi esigangeni. Kodwa kufuneka uthole lo muntu ekuthiwa umadiliza. Ungaya kuyifunela ke wena umadiliza kodwa thina suke sesumixile nganje sesumixile ngayo uxhumane nemoya yakho yomndeni. Udilize ke lamacala ke lawa kasuku wathwela azi ukuthi ungaphumeleli entweni zakho. Yeah. Umuthi thuma abajikela yini la? Abajikelezi. Mangithiwa abajikelezi baba udokotela kunezilwane esisebenzisayo hayi izilwane ngithi izinyoni.
ezungeza umhlaba wonke ezingalali izona ke sisimize ijikeleza umuntu uthi uthuma zona uthi ayihambe zikuthungathela ukuthi yini ozophila ngayo yini efasile empilweni yakho ziyayilalike ke zona ke sebenza ubusuku nemini abajikelezi lezo nyoni okay bayizizwe bayini bacishe babizizwe babudokotela kodwa sibahlanganisa namakhubalo imoya yenhlanhla uhlukanisa kanjani phakathi kwemoya yenhlanhla nabajikelezi babudokotela awuqale ngihlukanise ukuthi ukuhlukanisa kanjani imoya yenhlanhla nabajikelezi imoya yenhlanhla ayikho into esuke siyisebenzisile mhlambe eyikhubalo noma eyisilwane sisuke nje sisebenzisa izinto sisebenzisa lapho amakhandlela izibane esigangeni phezulu endaweni ezintaba akufakwe khubalo akufakwe inyoni akufakwe isilwane amakhandlela nje mase kuba indawo esiyakuyona eyisigange kodwa ke kube kuhle kube indawo ephezulu ephakeme okay la suke siyofuna khona lemoya le yendlandla sifike sicala solanda imoya endlandla udokotela okay yeah biloko kahle abantu bazokudinga 084 44 87215 iluphi usuku ongatholala ngayo mhlawumbe usetohweni mhlawumbe sekufika intandane anisakwazi ukuhamba sekufika ucode 14 amaphaletha u32 hayi ngolo udokotela ngitohoza ngizwe ngisesabathini nje mabe ngekho okay ngesonto hayi ngesonto ngikhona kuswa nje ngesonto kuyale ngizwe ngikhona okay yeah hayi sibonga kakhulu bonga baba udokotela wesizwe ojabulile mfana umhlenje ekhehla mlungu siyabonga hayi siyabonga